kaThongankulu. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngesihlahla esinobudlelwano obuningi nabantu, ikakhulukazi thina sizwe sabengoni, isihlahla somngano. Lesihlahla ke siyisihlahla esinemsebenzi eminingi nejulile phakathi kwesizwe. Uma sibheka imisebenzi yaso egqamile phakathi kwesidalwa esingumuntu, lesihlahla singezinye zezihlahla ezikwazi ukulanda imiphefumulo yabantu abangasekho kulomhlaba ngokwenyama, abaphila kwelikamoya asebedlulile emhlabeni. Siyisihlahla ke lesi esilanda uhlobo lwabantu, uhlobo oluthize lwabantu, okungabantu besifazana abahamba beganile bethelwe ngenyongo emzini. Siyisihlahla futhi esikwazi ukuba umxhumanisi phakathi komuntu nedlozi elimembetheyo. Mangikhuluma ngedlozi elimembetheyo, ngikhuluma ngalesi sidalwa othi umuntu mayizalwa bese simhlenga, simmelusa, sihlala njalo simqaphile silethe okuhle kuyena. Uyakwazi ukusebenzisa isihlahla somngano acele konke angakucela kuso ukuba kukhanye izinto zakhe. Ngenhla nezwe lesifundazwe saKwaZulu Natali, kuleli likaMthaniya leNdlovukazi Mthaniya, kukhona indawo lesi sihlahla esande kakhulu kuso nesiyigugu kakhulu kubantu bakuleyo ndawo kwaleso sifundazwe. Lesi sihlahla okubuye kwenziwe izinto eziningi ngazo, ngoba siye senziwe notshwala okuyisidlo esikhonzwe kakhulu ngabantu bangapha ngenhla nezwe laKwaZulu. Isihlahla somngano okwenziwa ngaso ubutshwala okuthiwa utshwala bamagano, kuze kube nomkhosi la kwaZulu okuthiwa umkhosi wamagano, okuyilo mkhosi la kusuke kuhlangene kubungazwa, kubongwa kumvenqangi nakwindalo ngalesi sihlahla, ngezithelo zalesi sihlahla ekeyigayo bese zicwiliswa zenziwe lotshwala. Kanti nabasentshonalanga ondlebe ikhanyilanga nalo uhlobo lotshwala abalenza ngalezi zithelo okubizwa ngeamarula. Bayazi ke abakhonze ukuthinta lezi ngezikafaro. Na uthi mabe lobutshwala abakwaziyo noma bakuphuzayo, ngoba dahlaleyo angithinti, angikudlani nokhamba lokafaro. Bujule kakhulu ngokunambitheka kwabo ukuthanda ukubasa shukeyana, kodwa mase kuhlala isikhathi kunalokhu babo kuhamba kube khona. Lesihlahla ke la indimeni yokwelapha kwendabuko siyasiza kumuntu onenkinga yamaphupho angacaci. Mangikhuluma ngamaphupho angacaci, uyakhumbula ukuthi bephupho kodwa akakhumbuli ukuthi bekwenzakalani. Siyasebenza leso sihlahla, futhi siyasebenza ukuhlambulula isidalwa kumuntu. Siyasiza ukuhlambulula umuntu uma eshonelwe noma ephuphumelwe isisu engowesifazane. Lesi sihlahla somngano, njoba ngikubalula ukuthi siyasiza ekuhlambululeni nasegezeni, ngoba siyisihlahla lesi esikwazi ukuxhumanisa kakhulukazi umuntu nalolu hlobo lomoya osukumembetheyo.
Siyisihlahla ke esibalulekile nesihlonishwa esihlonishwayo nesibalulekile okumelwe abantu ukuba besilondoloze. Siyisihlahla futhi esingatshalwa phakathi nekhaya ngoba kunenkolelo yokuthi siyisihlahla esimumatha noma esidonsa lemimoya yabantu abangasekho njengoba singezinye zezihlahla ezisetshenziswayo esizweni. Mhlambe ukuveza nje sizokhumbula ukuthi kunesihlahla somlahlankosi abathi umphafa esisebenza naso ukulanda abantu abangasekho. Esihlonzwe noma okugqame kakhulu silanda kakhulukazi abantu besilisa. Bese kuba nesihlahla somthole naso esihlonzwe njoba silanda abantu besifazana abangamantombazane, izintombi zilandwa ngehlahla lomthole. Ngakho ke naso isihlahla somngano singena kuzo lezo ihlahla eyikwazi ukubamba nokudonsa imimoya. Yingakho uma uzobheka ngisho nezulu lesi sihlahla siyakhona ukuliphebeza, siyakhona ukulidonsa futhi. Yingakho isihlahla somthole, isihlahla somlahlankosi, isihlahla somngano asitshalwa phakathi kwekhaya. Singatshalwa onqenqemeni lothango ngoba siyisihlahla lesi esithi masi kuduma izulu esikwazi ukudonsa. Ngakho ke ngiyathemba kuba idla amaningi esakeni ngesihlahla somngano.